I-Operation Dudula ithi lo mkhankaso wokuhambisa izincwadi eziphethe uhlu lwezikhalo zayo kothisha omkhulu bezikole ulungiselela ukuqala konyaka ozayo nalapho ezobe ivimbela abafundi abangenawo amaphepha agunyaza ukuba babe kuleli ukuthi baqale ezikoleni. They've signed our letter and acknowledged, our list of demands. I mean, we're just here to remind the principals more especially about the Basic Education Amendment Act 32 of 2004, that when they have to be admitting foreigners in their schools, they need to make sure that they have proper documentation. Okhulumela umnyango wezemfundo uSteve Mabona uthe efika ukuzokhulumisana nomholi walenhlangano kwaqubuka enkulu impikiswano. Why is the department not fighting back? Because it's your responsibility as a department to fight back. Because you guys are promoting illegality. If you're saying that you need to admit a child whose parent is undocumented, then you are saying that every person can come into the country. And because there's that law and there's that court case. The Department of Home Affairs. Yeah. They still have a responsibility to manage immigration in this country. That's true. Isigungu sesikole sithi akukho esingakwenza mayilana nalokhu njengoba senza okugunyazwa uhulumeni. Into ekhulunywa i-Operation Dudula yabantwana abazoregister abathathwa esikolweni bengenawo amaphepha. Mina as a chairperson ngiyayizwa. Kodwa indaba thina singo-chairperson ezikolweni siphethwe isasa. Uma ebuzwa ngecala lokubulala alivulelwe yiqembu i-EFF ngesonto eledlule eleyamene nokushona kwengane enonyaka emva kokuqatshelwa ukuba ihlengwe emtholampilo e-Alexandra, uDabula uthe ubengakezwa lutho evela kwabomthetho mayelana naleli cala.